Fonzo. Joselinda Veshisayo, Nomisimos Fonzo. Enamsebenzi qina. Enamsebenzi qina. Comrades, friends, patriots out there, sila kulento yabasebenzi. La sisesibhedlela iKing Dinuzulu Hospital. Abasebenzi bedlamlenze lenyamaza udlamlenze masikhuluma ngomdlamlenze ke sikhuluma ngokhuzana onethenda la esibhedlela. Njengamanje abasebenzi bakhe laba abangaphathekile kahle ngendlela ukhuzane abaphethe ngayo ngokomsebenzi. Sitheke asithathe inxexheba ukuthi size la esibhedlela sizobanekelela njengoba nibabona nje baxoshwe bonke more than 60 cleaners abaxoshiwe la esibhedlela. Laba abantu bano 10 years, laba abantu bano 7 years besebenza kulesi sibhedlela einkampanini ezihlukene. Njengamanje makufika iDlamlenze njengoba nibona ikipa ibhaliwe la ukuthi iDlamlenze Group and Production. Kusho lokho ukuthi ke sila ngoba ukhuzane la ekhona siyazama ukuxhumana nokhuzane ngoba laba bantu alokho babekile bezimanager baya avoida ukuthi sixhumane naye ukhuzane la ekhona. Khuzane la ukhona, please awufonele uBishop uNgcobo 071 978 4717. Sixoxe lento ngoba la ngaphakathi njengamanje abasebenzi bayaqhaphazeka. Abasebenzi abanazo izinsiza zokusebenza. Abasebenzi njengamanje ufike wabaqasha bephuma kwenye inkampani. Now on the way uyaqasha manje abanye abantu abasha nihlangene nekhansela lendawo luba ligama lalo Umkhize. Niyaqasha manje niqasha abantu abasha nizokhipha abantu abadala sebehlalile. Khona abantu laba ngeke besaqasheka ngisho noma ngabe kuthiwa bangaqala ngoba impilo yabo yonke bayichithe la esibhedlela. iCovid bebe la esibhedlela baze bajova bejovela iCovid, abanye bafa befa ngesikhathi seCovid, abanye bagula begula ngesikhathi seCovid. Now ke kalula kanjalo sebephelelwa umsebenzi labantu banezingane bayondla banezikweletu. And now laba bantu njengamanje bayithola bengenawo umsebenzi. Sizosho ukuthi lempi ke ayizukuphela la khuzana. Uma wena uhlezi la uhlezi khona and siyayizwa relationship yakho no MEC lo wase KZN uNomagugu ukuthi nine relationship eqhubekayo nina noNomagugu. Leyo relationship ayichazwa ke yithi iyayichaza ke manje ukuthi why nithi niqula ngapha namathenda ngapha nabantu enihlale njalo ni close nabo kwenzakalani uma kuzoqhaphazeka abantu bakithi. Siyakusupporta Dlamlenze, umculo wakho siyawuthanda kodwa ngeke sivume ukuthi udlale ngabantu bakithi. Njengamanje ngihamba no communication we province communication. Is there anything ongayitshela ukhuzane nje no MEC ngoba kufanele sibatshene ukuthi lento abayenza la is not right. No Bishop usukhulume konke kodwa engakugcizelela khuzana sondela kulekelelwe abantu uzongcolisa igama lakho. Suka emaphukhweni enkohlakalo kakhulukazi ushomo wakho lo uNomagugu Simelane uMEC phume ephukhweni lakho yeke inkohlakalo. Abantu bayakuthanda but uzongcolisa igama lakho lezinto lokuzenza. Le mpika ayiphelileke la sizoqhubeka and ngeke kugcine wena kuzogcina abantu bakithi ngesivume kudlalwa abantu bakithi. Umkhonto wesizwe kakhulukazi eKZN ngeke sivume ukuthi abantu bakithi beqhashazwe abantu abafuna ukufeza inhloso zabo, abantu abaphila njengey'mbungulu abadla igazi labantu. Thina sizodila nawe ngayo yonke indlela but ngokomthetho. Seyistep sokuqala lesi njengoba sihlangene la.
sithi akuhlalwe phansi kukhulunywe, wena uyabaleka uletha le genge yakho leyinduna. Angazi induna ingena kanjani la elokishini ngoba induna zomculo lezi lezosinika zona sezokhuluma indaba zomsebenzi la. Kodwa-ke Khuzani sondela ndoda sikhulume ngoba lenye nizama ukuyenza ngeke yenzeke. Mandla.